Indigenous knowledge systems is when you understand nature and when you understand where you come from, where you understand imvelaphi yakho, your origin. How did our forefathers cure sicknesses like ulcers? This is what they did. They took one egg, whip it, then take one clove of garlic, crush it, and add it on the egg, whip and drink. That would cure ulcer in one gulp. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa imvunge yokusa, obhalwe ngu-S Ngubane noThiqwabe. Sizokwenza inkondlo. Isihloko sayo sithi Ngijulise Nkosi. Ifundeka ngalolu hlobo. Uyimpica badala yebuya siziba. Kuya ngokuyo kwakho ukujula, kuya ngokuya okwakho ukudepha, uthi uyothubeleza phansi emathunjini omhlaba, ubusuphendula umzizima wezulu wayisicoco. Sekuphuthazana uhlaza nohlaza, uyadela siziba ngokudepha okujulile. Ibinza lesibili. Yakwesaba ukuzotha kwakho nzothela. Ukuzotha okwehlula impi yamazimu. Ikhephuzelisa unwele lakho kuphela. Wena wabona isihluthu setshitshi lomlungu. Engilibone libhushuzela liza kuwe. Lithi ligone ulifihlela bakwalanga. Siziba uyadela ngokuzotha okujulile. Binza lesithathu. Kwesakhe isibaya kuyeqana kuyaphithizela. Okungenamilenze nandlebe okungenampondo. Okupheshezayo okupulukutshelayo. Ziyini izinkulungwane zemihlambi yakwamhlaba. Kulezo zigidigidi zawochibidolo bakho manzi. Ongasho ngazi ukuthi Zulu ngibukeni, uyadela siziba ngokufuyele kujuleni. Izindwendwe zamabutho akwamanzini ziphulukundlela ngemihosha nemihoshana. Zizoviva kucengecenge wesigcawu sakho manzi. Phinde kodwa wena uqhosha, phinda ukhukhumala. Izindedama zakwamhlaba nxa zibika indlala, uzondla uziphuzisa amanzi ngomnyelela. Nxa seziyobonga kwaZulu, kawukhwelezi. Binza lesihlanu. Ngijulise nami Nkosi, nkensele zishaya impabanga. Kuyaphela lapha ukufundwa kwenkondlo yethu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Inkondlo yethu ibhalwe ngu-C.S.Z. Ntuli. Isihloko sayo sithi Ngijulise Nkosi. Imbongi ikhethe igama elithi Ngijulise ngoba ukujula ubude bokushona phansi emathunjini omhlaba noma ushone phansi emathunjini olwandle. Igama elithi Ngijulise liqalisa ngesakhi ungi esigqamisa ukuthi imbongi la ikhuluma ngayo uqobo. Imbongi yakhetha igama elithi Inkosi. Inkosi umveli nqangi, umdali wezinto zonke. Ngakho-ke la imbongi iyacela, iyanxusa, ikhuluma nenkosi ukuba ithathe ishonise le lapho kuphela khona umhlaba kumbe ulwandle. Ibinza lokuqala, umugqa oqala.
Uyimpicabadala yebo uyasiziba. Igama elithi uyimpicabadala liyibizongxube, lakhiwe yigama elithi ukuphica negama elithi abadala. Yini-ke impicabadala? Yinto engaqondakali, yinto exakayo, yinkinga, yingwadla, imfumbe. Sisho ngani? Sisho ngoba ukuphica ukwenza into ingakhanyi kahle engqondweni, ukudida umuntu, noma nje singathi yinto edidayo. Imbongi ikhetha igama elithi yebuya ukuchaza ukuvuka nokuphakama kwamanzi olwandle ngasogwini. Athi ukuhlehla ucabanga ukuthi abuyela nyovane, aphinde futhi eze phambili, ubone ngathi manje aseza ogwini. Kuyacaca kuwo wonke umuntu ukuthi la sikhuluma ngegama elithi ibuya, kwazise uye lona osekuqaleni uyisakhi esichaza inkulumo eyandulela igama lomuntu obizwayo. Yini lena imbongi eyibizayo? Imbongi ibiza amanzi olwandle. Imbongi ikhetha igama elithi siziba, kwazise la ikhuluma ngamanzi ajulile, adephile, amanzi ashonayo. La manzi imbongi ekhuluma ngawo atholakala olwandle. Imbongi yasebenzisa uphawu lokuloba ekugcineni olubizwa ngokuthiwa umbabazi, ukugqamisa ukumangala kwembongi ngokubona amanzi ayiphicayo, ivele ixakeke nje uma iwabona. Ngalo mugqa kuyacaca ukuthi imbongi isebenzise isifenqo esibizwa ngokuthiwa umbizi, kwazise imbongi ikhuluma nalesi siziba ngqo ize isibize ngokusebenzisa isakhi esithi ye. Umugqa wesibili, kuya ngokuya okwakho ukujula. Imbongi ikhethe isigejane samagama esiyisimo sokukhuluma esithi kuya ngokuya ukuchaza ukuhamba kancane kwento kodwa ibe iphokophelele phambili. Uyazi ngesiNgisi mabathi slowly but surely, basuke basho khona lokho engiqeda kukusho manje. Imbongi yakhetha igama elithi ukujula ukuchaza ubude bokushona phansi emathunjini olwandle. Umugqa wesithathu, kuya ngokuya okwakho ukudepha. Amagama athi kuya ngokuya ayisimo sokukhuluma siwachazile. Imbongi yakhetha igama elithi ukudepha elichaza ubude bokushona phansi emathunjini olwandle. La siyabona imbongi ikhethe amagama amabili esiwapela futhi siwabize ngokungefani kodwa abe enencazelo efanayo. Ephepheni lokuqala lawa magama siwabiza ngokuthi angumqondofana, kodwa la sizothi imbongi isebenzise ukuphindaphinda. Kungani imbongi isebenzise ukuphindaphinda? Ifuna ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho sifunda le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ubukhulu balesi siziba, ukushona kwaso phansi, ubude obukhulu ngendlela emangalisayo. Kusukela emgqeni wesibili kuye emgqeni wesithathu sithola amagama afanayo. Lawa magama akha okulandelayo: ukuxhumana siqalo, ukuxhumana maphakathi, afundeka ngalolu hlobo. Kuya ngokuya okwakho,
ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisiqe. Okwesibili, ukuqinisekisa ukuthi nakanjani khona inqubekela phambili, nakanjani lesi siziba sogcina sishone phansi kakhulu. Umugqa wesine uthi uyothubeleza phansi emathunjini omhlaba. Imbongi ikhethe igama elithi uthi elichaza ukusho. Imbongi yakhetha igama elithi uyothubeleza elichaza ukuhamba uchusha ezikhaleni. Imbongi yakhetha igama elithi emathunjini ukuchaza phansi lapho kujule khona. Imbongi yakhetha igama elithi omhlaba ukuchaza ingabadi esiphila kuyo. Lo mugqa awunalo uphawu lokuloba ekugcineni, ngakho-ke la imbongi isebenzise injambamenti ukwakha umgqumo omnandi oyisiqe. Okwesibili, sithola umqondo otholakala emgqeni wesine wehlela emgqeni ongezansi okuwumugqa wesihlanu. Ake sizwe ukuthi umugqa wesihlanu ufundeka kanjani. Ubusuphendula umzizima wezulu wayisicoco. Imbongi ikhethe igama elithi usuphendula ukuchaza uguqula isimo sento sime ngenye indlela noma ukuguquka kwesimo sezulu sihlongoze imvula. Imbongi yakhetha igama elithi umzizima ukuchaza ibala elimnyama eliwumushwi. Kuyacaca ukuthi leli bala elimnyama elikhomba ukuguquka kwesimo sezulu. Kesiboneke ukuthi leli bala elibizwa ngokuthiwa umzizima wezulu laguquka, laphenduka, laba yini? Laguquka laba yisicoco. Yini isicoco? Ungiyane. Ake siboneke, yimuphi lo mqondo okapakele emgqeni ongezansi? Umqondo othi isiziba besithi siyachusha ezikhaleni. Lokhu kuchaza ukuthi zikhona izimila ezingaphansi kwamanzi. Yilezo zikhala lapho lawo manzi achusha khona le emajukujukwini omhlaba. Isiziba besithi siyathubeleza nje senza into ejwayelekile okuhamba uchusha ezikhaleni, kanti sezizoguqula isimo sezulu. Wenze njani? Ngokuguqula ibala eliwumushwi omnyama libe yini? Imbongi ithi libe yisicoco, kuwukuklonyeliswa kwawo wonke umuntu ngemvula. Balingani bami nani bafundi, the learners that are doing agricultural sciences, if I'm not mistaken, maybe and other science subjects, know that water precipitates into the atmosphere, combines with the clouds, and form water which comes down in a form of rain. Umugqa wesithupha, sekuphuthazana uhlaza nohlaza. Imbongi ikhethe igama elithi sekuphuthazana ukuchaza ukufunana ngezandla ngomnyama. Egameni elithi sekuphuthazana noma sekuphuthazana sithola isijobelelo u-ana esigqamisa ukwenzeka kwento isikhathi eside. Imbongi yakhetha igama elithi uhlaza elichaza isimila noma utshani obuluhlaza.
Kulo mugqa imbongi isebenzise isifenqo esibizwa ngokuthiwa isenza samuntu ngoba la izinto ezingaphili zinikezwe izimpawu zomuntu ophilayo okukubambana ngezandla. Utshani noma izimila azinazo izandla, ngakho-ke azikwazi ukuba ziphuthazane. Kodwa-ke ngabe imbongi ichazani ngalo mugqa? Imbongi igqamisa ukuthi izimila kuba sengathi ziyathintana uma imvula ina, ikakhulukazi uma ngabe kunomoyana. Lolu hlaza kungawuhlaza olutholakala phakathi emanzini, kungawuhlaza olutholakala maduze nolwandle, kungawuhlaza olutholakala buqamama. Ngoba phela imvula uma ina angeke ine kuphela phakathi olwandle, izona nje nasezindaweni that are surrounding that particular ocean or sea. Mugqa wesikhombisa, uyadela siziba ngokudepha okujulile. Imbongi ikhethe igama elithi uyadela ukuchaza ukwaneliswa, ukuchaza ukugculiseka kwaleso siziba. Siyazi sonke isiziba amanzi ajulile, ngokwale nkondlo ajule adephe kuphi? Olwandle. Igama elikhuluma ngokudepha lisasho kona ukujula ushone phansi. Kulo mugqa sibona ukuphindaphinda. Imbongi iphindaphinde amagama amathathu athi siziba, ngokudepha, okujulile. La imbongi ikhuluma ngento eyodwa nje, ngobude bokushona phansi emathunjini ngokwale nkondlo olwandle. Kungani imbongi isebenzise ukuphindaphinda kulo mugqa? Yingoba ifuna ukugqamisa izinto ezimbili, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ubukhulu, ububanzi, ukushona phansi kwalolu lwandle. Balingani bami nani bafundi, ake niye ngenhla emgqeni wesine nowesihlanu nikhulume ngale mvumelwano siqalo engu-U ukuthi igqamisane. Emagameni athi uthi nasegameni elithi ubu. Ibinza lesibili umugqa wesishiyagalombili. Ngiyakwesaba ukuzotha kwakho nzothela. Imbongi ikhethe igama elithi ngiyakwesaba ukuchaza ukuba novalo. Imbongi yakhetha igama elithi ukuzotha elichaza isimo esenza umuntu ahlonipheke abe nesithunzi. Imbongi yakhetha igama elithi nzothela eliyibizomuntu elisuselwa ebizweni elithi ukuzotha. Ngakho-ke inzothela ngumuntu ohloniphekile onesithunzi. Umugqa wesishiyagalolunye, ukuzotha okwehlula impi yamazimu. Imbongi ikhethe igama elithi isizotha elisho isithunzi, elisho isimo esenza umuntu ahlonipheke. Imbongi yakhetha igama elithi okwehlula ukuchaza ukunqoba. Imbongi yakhetha igama elithi impi elichaza ingxabano phakathi kwamaqembu amabili. Imbongi yakhetha igama elithi yamazimu ukuchaza abantu ababulala abanye baphinde babadle. Ngalo mugqa imbongi igqamisa ukuthi isithunzi solwandle siletha ukuthula noxolo. Balingani bami nani bafundi, did we know that an ocean or the sea is therapeutic?
Sometimes psychiatrists, psychologists, and social workers recommend that a troubled soul should take a stroll down the sea just to calm the nerves. This is the angle that our poet is driving us towards. Imbongi isebenzise ukuxhumana okutshekile egameni elithi ukuzotha, ukugqamisa okubili. Ukugqamisa kokwakheka komgqumo omnandi oyisigqi uma sifunda lenkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ubuhle bolwandle. Imbongi yakhetha igama elithi yamazimu, ukugqamisa isimo esimanzonzo. Umugqa weshumi, ikhephuzelisa unwele lakho kuphela. Balingani bami nanebafundi, ngokucabanga kwami la egameni elithi ikhephuzelisa, ngicabanga ukuthi bekufanele kubhalwe kanje, kukhephuzelisa, ngoba phela yini ekhephuzelisayo? Ukuzotha. Kesiboneke, ukukhephuzelisa ukuhloba ngento eyikazelayo. Igama elithi unwele lichaza umucu woboya ekhanda lomuntu. Awu, lobu uboya obukhephuzelayo, akuyena umuntu onsundu ofana nami lona okukhulunywa ngaye lapha. Ufakazela lento engiqeda ukuyisho, imbongi ikhethe igama elithi kuphela, elichaza iqiniso, elichaza ukuthi impela. Umugqa weshumi nanye, wena wabona isihluthu setshitshi lomlungu. Imbongi ikhethe igama elithi wena, eliyisabizwana soqobo, eligqamisa ukuthi la imbongi ayikhulumi nomunye umuntu ngaphandle kolwandle. Imbongi yakhetha igama elithi isihluthu, elichaza izinwele ezinde ekhanda. Imbongi yakhetha igama elithi setshitshi, ukuchaza intombazana esihlosa engakaqomi. Siyazi sonke ukuhlosa kuchaza ukuphuma kwezempumamlotha, ukuphuma kwamabedlana entombazaneni eqala ukukhombisa ukuthi okwangempela kuyakhuyakhuya. Imbongi yakhetha igama elithi lomlungu, ukuchaza umuntu okudabuka phesheya kwezilwandle, onebala elimhlophe, nezinwele ezingamashoba, unamehlo aluhlaza okukamangobe noma okwekati. Uyabona yini ukuthi bengiqinisile uma ngithi unwele olukhephuzelayo akulona olwami nolwakho. Umugqa weshumi nambili, engilibone libhushuzela liza kuwe. Imbongi ikhethe igama elithi libhushuzela, ukuchaza ukugqoka ezincane zikubambayo, kube sengathi uhamba nqunu noma uhambaze. Imbongi yakhetha igama elithi liza, ukuchaza ukuqonda. Imbongi yakhetha igama elithi kuwe, ukuchaza ulwandle. Umugqa weshumi nantathu, lithi ligone ulifihlele abakwalanga. Imbongi ikhethe igama elithi lithi, ngoba umsuka othi thi uchaza ukusho. Imbongi yakhetha igama elithi ligone, ukuchaza ukusingatha, ukuchaza ukubeka umuntu emathangeni sengathi uyingane encane. Imbongi yakhetha igama elithi ulifihlele, ukuchaza ukuthukusa.
Imbongi yakhetha igama elithi abakwalanga ukuchaza ilanga okuyimbulunga ekhanyayo esibhakabhakeni, ikhanya emini. Kuyacaca ukuthi igama elithi abakwalanga lisetshenziswe njengesifenqo esiyisingathekiso ngoba ilanga libizwe ngesizwe sakwalanga. Mugqa we-14 siziba uyadela ngokuzotha okujulile. Lo mugqa lo nomugqa wesikhombisa wakha lokho esikubizwa ngokuthiwa yimpindwa. Iyini impindwa? Ukuphinda umugqa owodwa kule nkondlo ekugcineni kwalelo nalelo binza. Amagama amane asetshenzisiwe akhona nasemgqeni wesikhombisa yilawa alandelayo: siziba, uyadela, okujulile, ngokuzotha noma ngokudepha. Ake sibone-ke uyini umsebenzi walempindwa: ukugqamisa ukwakheka komgqomo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ubuhle bolwandle. Balingani bami nani bafundi, ngiyathemba abafundi bayabona ukuthi angeke ngithi ngifunda inkondlo bese umugqa nomugqa ngithi la uyabona imbongi ikhuluma nalento ekhuluma nayo ngqo okuwulwandle. Cha, angeke ngenze njalo. Ngicabanga ukuthi umugqa wokuqala, wesibili, wesithathu, wesine, wesihlanu nowesikhombisa uyabonakala ukuthi la imbongi ikhuluma nolwandle ngqo. Ngakho-ke isifenqo esisebenzile lapho umbizi. Ngicela ukuthi umfundi azenzele lapha ebinzeni lesibili. Ngiyabonga, niyathandwa, kwanele lokhu okwanamhlanje. Soqhubeka ngokuzayo, nisale kahle.